Lume. Ngitsani esisithawula phela. Khuluma noLumela. Lume. Uthi hello Lume. Lume yes. Esithatha ungathethi phela. Yes. Uthi Ncese yezwa Lume. Yes, Lume. We miss you. Lume yes. We love you. Yes. Sesengizolala sengiyalala mina manje. Yes. Kusasa ngiya ekoleni. Yes. Ngiyakuthanda Lume yes. Lume yes. Good night. Good night, Lume yes. Ithi uthandaze. Yes. Musulali yes. Yes. Uthandaze kakhulu yes. Yes. Uthi love you. Yes.